Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalelo kuzo kumagumbi amane omhlaba ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abafisa ukubhabhadiswa nalabo abanembuzo malana neBhayibheli nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise nathi imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona ufundiswa khona uyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni naseqinisweni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo emfundisweni enifundisana zona nefakazelwa imibhalo engcwele nikholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu osezulwini ukuba usiphile isikhathi samanje sokulizwa izwi lakhe eliyisona sibani soqobo sezwe. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi enkingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwefihlakalo yemibhalo. Umoya ongcwele ekhanyisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyindlela neqiniso nokuphila. Sheshisani nonke nithatha amabhayibheli sizwe izwi lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Ngingelela bazalwane igama lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Silobe sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba senzele lona. Ezintweni zonke esidlula kuzo nokuza kuye okuyindlela encane edinga ulahle konke okuyichilo nokubi phambi kaNkulunkulu. Uthi umpostoli Pawulo kwincwadi yamaRoma sahluko 7 verse 23. Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami. Kepha indaba ithi mofunda ithi lokhu engikwenzayo angikuthandi, nalokho engifisa ukwenza
angikwenzi ngoba ithi incwadi ngibona omunye umthetho ezithweni zami ukuthi kunomthetho wesono ofuna ukubusa kimi khona ngithi ngiyamazi uJesu kepha kunyama engikuyo elwa nokuthi intando yaNkulunkulu ingayithobeli. Manje kufanele ulahle lokhu uNkulunkulu angakufuni uzinikele ekutheni uzolwa impi yokuthi uhlale okholweni. Ukuba lo mthetho ngeke uzusuke until uzimphefumulo wakho uhlukane nenyama. Fanele ukuze kufike ekugcineni kwakho konke upheleliswe lokho okufuna uNkulunkulu ukuba njengoba ithi incwadi Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwa ukhona umthetho ezithweni zakho kukhulunywa ngomzimba wakho olwa nomthetho wengqondo yami olwa nomthetho kamoya. Mekukhulunywa ngokuthi ingqondo awuyiboni bathi imicabango noma umqondo umoya ophila kuwena. Angiphinde futhi umoya akubona ubuchopho. Ngisacela uthathe isihlalo beke isibekele ubhokho. Wathini? Umthetho kaNkulunkulu ulungisa ingqondo yakho ngokuba uthi umbhalo wencwadi yaseFilipi sahluko 2 sukela ku-verse 5 mawubekini lo mqondo bambe lapho. Akushiwo ukuthi makube kuwe noma makube kithi ubuchopho, but makube umqondo. Mekuthiwa sinomqondo sifana sinomoya owodwa. So lokho nje ngiyakwambula ngiyakuveza ukuthi uma kuthiwa esithweni sakho ukhona umthetho olwa nomthetho wengqondo yakho, umthetho wesitho sakho somzimba noma ezithweni zakho zomzimba, kunomthetho ofuna ukulwa nengqondo yakho. Ingqondo yakho umoya onawo noma ingqondo onayo. Unangqondoni? Inhloboni yomoya onawo? Unanhliziyo? Inhloboni yenhliziyo onayo? So la emhlabeni simele ukunqoba lo moya wesitho somzimba onenkanuko eyenza umuntu ukuthi kube lukhuni enhlizweni yakhe nasengqondweni yakhe ukuba enze into efunwa uNkulunkulu. Ukuba umthetho wenyama ophinde ungifundele. Yebo ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwa nomthetho wengqondo yami. Umthetho wengqondo. uNkulunkulu ukhuluma nengqondo, ufuna ingqondo yakho. Njengoba lithi iBhayibheli mawubekini lo mqondo awuKristu akusho ubuchopho kukhulunywa ngengqondo. Uma ngithi mina naye simqondo munye sinomoya wodwa. Ngokuba umqondo uhambisana nakho ukuqonda ukuthi siqonda into ngento efanayo. So sinqondo nye. Siqonda ngokufana. So into sibukayo sibuka ngokweso likamoya ngendlela eyodwa. Uma sephambana imbono kusuke sekuphambana ukubona izinto. Ingakho athi umuntu ngokubona kwami athi mina nami ngokubona kwami. Kepha ngokubona kukamoya nangokuqonda into kaNkulunkulu kufanele sibe moya munye. Ngeke size sikhonze uNkulunkulu singekho moya munye. Ngeke futhi size sikhonze uNkulunkulu singekho kuqonda kunye. Ngikhuluma ngoba na iBhayibheli phambi kwenu. Maningi amabandla aphatha amaBhayibheli. Kepha uma sekuziwa ekutheni iBhayibheli lizikhulumele abantu bafuna ukuliphika, likhulume lento le bona abafuna ukulisebenzisela yona iBhayibheli, not ukuthi basebenzise izwi likaNkulunkulu ukuze lifeze umsebenzi wayo.
basebenzisa izwi kaNkulunkulu ukuze bafeze izinhloso zabo. Mase uqhamuka ushumayela njengoba namhlanje sekukhona amabandla asindisiwe esimanje kuthiwa sesiphila kwi-generation noma kwisizukulwane esisha asikho lalela iBhayibheli inezimpendulo zonke noma mhlambe uyalifunda nje wadlula nginika incwadi yamshumayeli sahluko 1 incwadi yamshumayeli sahluko 1 unike uverse 4 isizukulwane siyamuka isizukulwane siyeza bese kuba khona esinye isizukulwane kepha umhlaba umi phakade kepha umhlaba awuguquki ilanga liyaphuma ilanga liyashona lishesha ukuya endaweni yayi lapho liphuma khona izwa lithini ilanga iBhayibheli lithi ilanga liyaphuma alisho ukuthi ilanga limile umhlaba uyajikeleza ososayensi batshela abantu ukuthi ilanga limile umhlaba uyajikeleza iBhayibheli lithi liyaphuma liyashona akusho ukuthi sesiyajikeleza manje sho ukuthi kuyenzeka ukuthi ngongaqondi nalokuthi abantu befuna ukufaka imfundiso baveza ubuchwepheshe babo obujabulile into mejabule ifile okay la qhubeka ilanga liyaphuma ilanga liyashona lishesha ukuya endaweni yalo lapho liphuma khona umoya uya ngaseningizimu uzungeze uye ngasenyakatho umoya nawo futhi uyaphephetha siwazi uqhamukapha siwazi uyaphi kepha direction uyezwa ukuthi uma uphephetha uya ngapha kepha ukuthi uyaphi ngapha wazi uzungazungeza njalo ehambeni kwawo yes nasekuzungezeni kwawo umoya uyabuyela yonke imifula iyangena olwandle kepha ulwandle alugcwali endaweni eya kulo imifula ibuyele iye khona njalo yes zonke izinto ziyakhandleka akakho ongakuphimisa so akekho ongaqonda zonke izinto mekuthiwa ziyakhandleka ziyasebenza izihlahla ziyanyakaza ziyamila umoya uyasebenza ilanga liyasebenza izinkanyezi ziyasebenza inyanga iyakhanyisa imvula iyasebenza amafu ayasebenza ayikho into uNkulunkulu athe mayidala wayidalela ukuthi nje ibe khona ingasebenzi yonke ngisho inhlabathi nje sitshala ngayo ihlukahlukene futhi uNkulunkulu wayihlukanisa khona ngisho yokwakha khona yokutshala iso alisuthi ngokubona neso lomuntu malibuka ligcwali nendlebe ayigcwali ngokuzwa noma uzwa akweneli okwake kwaba khona yikho oyakuba khona ayo-ke lesifika khona-ke manje ongitsheleke ukuthi wena uthi sekunendlela entsha yensindiso iqhamukaphi ukuba uthi umoya okwake kwaba khona akuguquki sizophinde kube khona yabona ngicela yathi-ke izizukulwane ziyafika siphinde sidlule akusho ukuthi ngoba naku ukufika abantu abasha mhlawumbe sekukhona into entsha ngaphansi kwelanga awuqhubeke okwake kwaba khona yikho okuyakuba khona yabona manje khona ama-aphula lasisizini aphela ngoba naku sekufike isikhathi sokuthi adlule kuzophinde futhi kubuye kwekhona ama-aphula awamasha isihlahla sisodwa sikhipha nje umkhiqizo wama-aphula ngokuba ake abakhona azophinde abe khona so akusho ukuthi ngoba naku wena uqala ukuyibona into bese uthi yintsha no wena omusha kuloyo nto ima uma kuwukuthi akufani nemoto imoto bayaziqamba manje so uma wakazi umbona umuntu omnyama nomuntu onezisini mzwana ukumbona bese uyathuka ukuthi hawu yaqala ukubona umuntu omusha onezisini no wena uqala ukubona umuntu onezisini akamusha emehlweni akho kusha ngoba ukwazi kepha kona seke kwaba khona so ayikho into entsha baningi nokwake kwenziwa yikho okuyakwenziwa so kwakukhona abaprofeti bamanga namhlanje basakhona kwakukhona abantu abakhonza uNkulunkulu ngokuqonda namhlanje basekhona kwakukhona abantu abathakathayo babekhona kudala namhlanje ayikho into entsha ngaphansi kwelanga akukho okusha phansi kwelanga ayikho into entsha ngaphansi kwelanga
So ukuthi namhlanje bathakathi into entsha noma izophela cha. Umhlaba uzoqhubeka ubhebhetheke wande kubini. Abantu bakhona bazoqhubeka baduke. Ngoba yini? Nginika incwadi yaseThesalonika. Yabona kuyena ngiyokutshela ngithi mina iBhayibheli linezimpendulo zonke zomuntu othi ufuna ukukholwa noma ufuna ukufunda ngezinto zikaNkulunkulu. Phela ukuthi abafundisi abaningi basebenzisa iBhayibheli ukuthi banisha amaphakethe. Benza izibonakaliso, bajaha ukwenza izibonakaliso. Mina ngijabuliswa ukuthi umuntu ukunika amanzi noma ufuna ukubiza umuntu athi thula ubufakazi ukuthi amafutha amakwenzeleni. Wena ukholwa izinto eziphathekayo. Mina ngikholwa izwi elifanele niphile kumina. Lalela, yabona iBhayibheli lizithulale nje behleli kanje phansi. Ngingadlula 10 years lingakanisho lutho kumina. Kepha mzone ngalithatha ngalivula ngalithi. Ngalifunda. Sengiyalizwa lithini izwi. Sengiyalazi sengizokwazi ukuthi ngikhuluma nomuntu ngikhulume ngento yazi. Yazi kubuhlungu kanjani ukukhuluma nomuntu athi angithi kuthiwa nje eBhayibhelini kukhonte kanje. Why ungakazi uyefunda bese uthi uma usukhuluma nabantu ukhulume uthi hayi iBhayibheli lithi usho ukuthi ukhuluma into engekho uqambela iBhayibheli amanga ngoba yini si-good ekuthandeni izindaba ezixoxwa ngomlomo ezikhuluma ngabanye abantu izindaba ezingenamsebenzi ezijabulisa inyama bese kuthiwa akufunwe ulwazi yabona ke manje na-ke ufica umuntu uthi uye esikoleni uyahoqa funeka emsebenzini uyanqena kepha emsebenzini kumele kuyo elayitini uyeshesha yabona yagwaya ilayiti oyithanda ijahile ngoba yini le demon leli liyamdriver ukuthi ngithanda mina shiya lokhu into ezomsiza umuntu uyenqena yayizolonto leyo so le emhlabeni khohlwa ukuthi khona into enhle esazovela entsha-ke manje esikenzeka esazokwenzeka esilindelwe ukuthi kufa abantu bavuke. Thiwa bonke abafe ngethemba balele bese kuthi labo abafe bengakholwa bafile. Ngokuba uma ufike ubuka umuntu umnyanye umzonde umkhulume kabi ufile wenza ukuba inhliziyo yakho yini. Ngithi mina it's either ingqondo yakho isekhanyeni noma sebumnyameni. Ingqondo yakho umuntu ukuze aphile kufuneka eqale aphile ngokomoya. Awuphili ngenyama ngoba na ufit uyiskora mhlawumbe udla kamnandi ushaya diet yama vegetables awudli noma yini bese uthi healthy. Ungaba healthy emzimbeni ke kuthola ukuthi uyisipoki mathambo kamoya. Ngoba kamoya ulambile unomona unenzondo uyisifebe ubufebe utshele mina yabona ukuthatha ukuze ukuthanda umuntu kwinto enjani uma uthi uyamthanda umuntu phela philile ekufebeni khona ukuthanda umuntu ngoba naku ukubuka isitho sakhe somzimba mhlawumbe ama-hips mhlawumbe izifaca zakhe mhlawumbe amehlo akhe emexwayeza vele ukuthi bhanya awuthandi yena uthanda amehlo akhe. Kepha bese ukhuluma naye ngathi lokho umbheke emehlweni. Uthanda noma umuntu ukhuluma kanjani. Kepha awuthandi yena. Bese uhlala nomuntu omthandayo umuzwe ngaphakathi ukuthi uyamthanda lo muntu lo. So uyabona ke uma uhamba uyakumuntu ongamthandi ukuthi uyakuyena. Uthola ukuthi yena uthe wena uyamthanda ngento. Kepha yena ube ngakuthandi. Wafika wayomvumisa ukuthi akuthande ukuze ugcwalise inkanuko yakho yokuthi ufuna ukulala naye ngoba naku uyakuchaza. Hambeke kuyena. Yabona umuntu ngalesikhathi ukuthanda into ngokwezinga lokuthi uze unikele umphefumulo wakho umuntu wesilisa noma wesifazane uma enza ucansi uyazinikela ngokomoya kulo muntu ukuthi babe munye ngoba basherisha umuzwa owodwa. Kepha khona ozenga inkanuko ukuba lo munye unethemba lokuthi lo muntu sengiyamethemba so nginganikela umzimba wami kuyena. Ingakho kuthiwa umshado wabantu abadala kanjalo nocansi olwabantu abashadile ngokuba sebeyinto eyodwa. Into eyodwa ke ukuthi lo muntu uyazi ukuthi awumbandi namuntu wakho. So ulalileke nalo muntu manje usuyamshiya uhambelana nomunye. Inhliziyo yakhe ayiphuki yini. Iba buhlungu inhliziyo yakhe.
ukuba yini usethathe ithemba lakhe nomzimba wakhe wawunikela kuwena ngethemba lokuthi wena uyamthanda kanti uhamba utshela bonke abantu ukuthi abathanda uphethwe idimoni lokufebe nenkanuko ukuba yini ukuze ube ntonye noNkulunkulu ufanele ushiye ezinye izinto ezokwenza ukuthi uNkulunkulu angabi nesikhwele ngawe. uNkulunkulu ufuna abantu abathembakele ezwini lakhe. Ungakhulumi into ngoba nakhu uzwa kuthiwa ukuthutha izindaba ongazazi kubuhlungu. Ukuba mase kukhulunywa ngokweqiniso uyaqala uthi hayi phela ngizwe ngobani. Uyikhulumelani into oyizwile ungenaso isiqiniseko? Uyikhulumelani into oyizwile ungenaso isiqiniseko? Iyona into ngithi mina ukuthanda izindaba nanokuthi nje umlomo wakho uphafuza inkohliso. Ngoba yini ufuna ukuzwakala ukuthi ukhulumile. Manje ukhuluma kabi ukhuluma into ongayazi, ukhuluma ngomuntu noma ukhuluma ngento ukhohlisa abantu ngenxa yokuthi ufuna ukulalela. Kanti ke ukuqonda usekutheni into oyenzayo uyenze ngokuqonda. Izwi kaNkulunkulu lifuna umuntu ozokuthi melifunda alazi noma lenze. Ngoba akusizi ukulazi ungalezi ngoba kubuhlungu kakhulu uma ulazi bese ulalela umzimba wakho unikele kule nto le. So uma wena uzinikela entweni lonto leyo mokuthanda unamathela kuyona and uma kwenzeka uthanda imali ulahlekelwa imali inhliziyo yakhe iyaphuka. Uma uthi umngani wakho wamenza kabi okulahlekela inhliziyo yakhe iyaphuka noma umngani wakhe ezokwenza kabi noma ekhulume ngawe kabi umethemba inhliziyo yakhe iyaphuka. So understand ukuthi into ethanda kakhulu uma ingenzeki noma iphoxa inhliziyo yakhe iyaphuka. Kepha thina sifuna kwenziwe kahle kuthina, sifuna kukhulunywe kahle kuthina, sifuna ukuzwa izinto ezosijabulisa. Akekho umuntu ongayifuni loyo. Kepha kufanele uzifunele izincomo, kufanele wenze kahle ukuze wena ubuhle bugcwaliseke nakwabanye abantu ngoba yini imoya iyatshelelana. Uma uhlala abantu abakhuluma ngezintombi nezifebe nembese notshwala nawe uzongena kulo moya ngoba lonto uyizwa njalo. Uba yileyo nto leyo oyibona njalo noyizwa njalo ngokuba yini isengqondweni yakho. Ngeke ungitshele ukuthi wena uzokwazi iBhayibheli kepha uhlezi ubuka iTV. iBhayibheli ufika ulibeke kanje ufunda ivesi elilodwa. Uthi hayi namhlanje ngiphakanyiswe le verse leli. Uthini ngalamanye amavesi? Ngoba phela lalela. Le ncwadi le moyifunda kusukela kuGenesis iwumlando. Umlando nje ukuthi uNkulunkulu emhlabeni isima kanjani indaba yakhe nathi yini ubudlelwane bomuntu noNkulunkulu. Mekithi ngiza uNkulunkulu ngiza kuba. Mesifike emhlabeni kunezinto zakhona abantu abafike ngaphambili bazenza bazifundisa abanye abantu. Yabona kutshele umthetho wakaZondi nomthetho wakaDlamini. Kuba nomthetho wakhona emakhaya ayifani ngoba uDlamini umuzi wakhe awubuswa ubani uZondi. uZondi umuzi wakhe awubuswa. So nezinto abazenzayo zakwabo azihambisani. Kuya kule nto leyo ukuthi kunemfundiso eziphambene nentando kaNkulunkulu ezifundiswa emakhaya. Ziyaphasiswa siyazigcina amasiko, imihlatshelo, iminikelo, ukubuyiswa, izonke lezo zinto lezo imfundiso zabantu. But mase ufika ngencwadi le uqhala uthi nje uGenesis ahluko 1 verse 1 uzwe nje ukuthi ithini. Yabo mase uqala understand ukuthi ngaphambi kokusekelwa komhlaba uNkulunkulu ukhona and wakudala wayesekunika umyalelo. Then uzofuna uNkulunkulu ngoba ufuna ubuso bakhe ukuthi akwazi noma wanawo manje usufike kulesigaba sokuthi umazi ngokuqonda ukuthi lithi eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni bekhuya ngokuqaleni ngaphambi kwakho konke izulu nomhlaba kwadalwa uNkulunkulu. Umhlaba wawuyihlane Umhlaba esewudalileke wase kuba yihlane elingenalutho. Kwakungubumnyama phezulu kodwa. Wena ubumnyama kusho kwakumnyama phezulu kodwa.
kepha umoya kaNkulunkulu kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi awuhlali ngaphansi kwamanzi. Umoya kaNkulunkulu uyavunguza. Umoya akushiwo ukuthi uNkulunkulu umoya yabona umoya lo kaNkulunkulu uyavunguza. Akushiwo ukuthi uNkulunkulu uyavunguza phezu kwamanzi. Umoya owakhe ngithe mina yonke into idalwe uyena. So umoya kaNkulunkulu uvunguza phezu kwamanzi. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Ngisho iQuran ayiqali kanje. iQuran hamba uyivule bheke ukuthi iyasho ukuthi eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Cha. Ayinakho lokho. Iqhamuka seyingena phakathi nendawo. Khona into wrong ngayo. iQuran ngoba phela liyo ngithi umlando khona incwadi ekuthiwa incwadi kaJasha. Yinde. Yona incwadi kaJasha le nayo ikutshela nje konke. Bese kube yini yaJubilee, emaJubilee. Nayo futhi eshoyo exactly izinto ezihambisana nalento. So uma ukuthi ufuna ukuhamba noNkulunkulu uqala kufanele wazi ukuthi eqaleni kwenzakalani eqaleni. Awukwazi ukuqhama sozothi hayi mina ngikholwa iTestament elisha. Lithini elidala? Lithini elidala? Ngakholwa kanjani so ngena phakathi nendawo ungazange uzuqala eqaleni. Ngeke ngikwazi ukushumele ngeTestament elisha ngoba naku ngithi ngambulelwa lona. Awambulelwa into entsha endala ungazange uzuyazi. Ngoba uzokwambulelwa kanjani into entsha endala ungayazi? Beyithini endala kuze kwambulwa entsha? Ngoba mase ufunda iBhayibheli iTestament elisha ukhuluma ngezinto ezikuTestament elidala. Soma uzulifunda uzothi baningi kutshele mina David balazi iBhayibheli ngibafice bangamaKristu. Bese ngikhuluma izinto ezikeBhayibheli. Athi kuphi yona nto leyo? Yithi mina kuTestament elidala ethi angazi ngizinike isikhathi sokufunda. Ufunani iBhayibhelini pho? Ukuthi ngithanda iTestament elisha. Awukwazi ukuthi ezweni likaNkulunkulu uzothi mina ngithanda lokho angikuthandi lokho. Ukuba lokho ukhombisa ukuthi wena awukho umqondo munye nezwi likaNkulunkulu. Ngeke uzukholwe ngoba naku mina ngime ngampomporoza. Bathi uzokholwa ngoba kwazeka kanje. uJesu hamba nabafundi bakhe. Ufika lapha emfuleni, emthonjeni, uyakhathala, bayahamba bayothenga, uyasala yena. Qhamuka umuntu wesifazane ezokha amanzi, awakha amanzi. Athi uJesu wesifazane ngiphuzisa amanzi. Athi wesifazane yini oyifunayo wena umJuda ngoba mina namaJuda asihlangani thina namaSamaritan namaJuda wahlangana. Uthi uJesu kuba bokwazi ukuthi ubani ucela amanzi. Buzongiphuzisa ngoba mina ngizokunika amanzi angaphezulu kwalawo. Kanjani ngoba wona unayo into yokuphuza. Uyayithola? Uthini umuntu wesifazane? uJesu waphendula wathi uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise ngawucela kuye yena ngaye kunike amanzi aphilayo. Amanzi aphilayo. Understand ukuthi khona amanzi lawo esiwaphuzayo kusawakho uNkulunkulu. Kepha ulimi lasezulwini likhuluma ngezinto zikamoya. So izinto zikamoya mengithi ngikhuluma ngamanzi aphilayo uJesu ukhuluma ngomqondo ophilayo. Yayizona ngisho umqondo ophilayo umoya kaNkulunkulu uyaphila. So uma lithi iBhayibheli ke ezithweni zami khona into ephazamisa umzimba wami ukuze ingeze ingqondo yami ithobele umthetho kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ufuna ukusinika amanzi aphilayo. Wena ongathi mawuthi uyacabanga ukuthi amanzi aphilayo aqhamukayo kanti ikhulunywa ngezwi. Ingakho abantu abafundisa abaningi kungena beza namanzi angcwele. Awekho amanzi angcwele. Angikhathali ngawathandazela uzuguqa uhayize ukhala izinyembezi ukhele ngawe ekhaya uxosha imoya. Umoya uphili emoyeni lakini. Umoya omubi ngaphakathi kwena. Umoya omubi namadimoni ngaphakathi kwena enhlizweni yakho. Lapho khona kuthona lula khona umoya omubi. Akho umoya omubi ozoxosha ngamanzi. Egameni likaJesu imoya emibi mayihamba ayikho lonto leyo. Akho manzi aza kusindisa angcwele. Ngisho ngaba nezipaki akichibi hamba uchatha ngechibi uthi uyachatha ngomoya ingcwele udelela uNkulunkulu ngomoya ingcwele ohlala emanzini. Understand because bathanda izinto eziphathekayo bekuthiwa kaguqa acele uNkulunkulu ubone ngathi kuyadelay. So nangu umprofeti wamanga ukunika amanzi omunye uzokunika amafutha uthi khona uzothola isikhundla emsebenzini khona uzothi uvela abantu bakuthanda.
awuthandwa ngenxa yokuthi ugixa amafutha. Uthandwa ngenxa yokuthi inhliziyo yakhe ilungile. Uyahlonipha, unothando, awunanzondo, uphila nokuthula nabo bonke abantu. Awuphindiseli okubi ngokubi. Akukhulumi izinto ezimbi ngawe ezifakazela ukuthi vele uyisela, vele uyisidaba, vele umhlebi, vele ungumbulali. Akufakazeli ngoba bayakwazi ukuthi uphila impilo emsulwa, engcwele, impilo, umoya oyingcwele uyabusa kwena. Akho manzi azokwenza ube ngcwele. Ngoba ngisho iBhayibheli yafakaza njengoba sikubhabhadisa awugezi izono, but ukuvuma ukuthi wena uyisoni. So lokhu uNkulunkulu athi kwenze uyakwenza ngoba uyakholwa ukuthi kuyena khona ukuphila. So mesithi umqondo mawube kuwena njengoba ethi uJesu ke uma bowazi isipho sikaNkulunkulu mina bengizokunika amanzi aphilayo. Amanzi aphilayo umoya kaNkulunkulu. Njengoba isho incwadi futhi enye bese ubuye la. Ithi le ncwadi wayesesukuma uJesu lapha kusahluko 7 verse 37 to 38. Mase ayichaza uJesu lento ukuthi usho ukuthini mekhuluma ngamanzi aphilayo. Uzokutshela ngisho ngitheni mina umoya angithi. Sike sibheke ukuthi iBhayibheli liyangifakazela ukuthi umqondo kaNkulunkulu ufanele kuphile kuwena. And ungeke uzuphile ngesikhathi sikaMoses umqondo kaNkulunkulu ngokupheleleyo ukuba umuntu wayengekho. Phela kunento ekumele ipruveke emhlabeni. Kuyona into ebisele ukuthi igcwaliseke ukuthi uNkulunkulu ukhona. Bekwakumele uJesu afike phakathi kwabantu. Afike afe ngesandla sabantu. Bese afile bese yavuka njengokusho kwemibhalo ngosuku lwesithathu. Bese kuthi njengoba evukile. Ufuna ukwazi ushuyela uJesu. Ushunyelelwa uJesu ukuthi kuyena ukhona ukuphila ngokuba wena kusele umuntu osanqobe ithuna. Sishumela uJesu ukuthi lo moya oNkulunkulu owawukuyena usebenza wamvusa kuphi ethuneni. Mhlambe uma uyicathi kuyasonto ngana ukuthi uyaphungula izona ziphungulwa izona siyahlukana nezona. Kepha mohamba vele izono ziyazisalela kawana. Awukwazi uvela usindiswe yonke into uyiyeke sentana. Ziningi izinto ongazazi kumele uziyeke ngoba mase ukhona usufisa ukwazi ukuthi yini engiyenzayo ezophazamisa uNkulunkulu. So akasibheke ukuthi ke lamanzi ayini. Lapha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi. Yeah. uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo, uma kukhona omileyo akeze kimi aphuze, awugeze kimi azophuza, okholwa yimina njengokusho kombhalo. Yes. Esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula, esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Kanjani? Aphilayo. Ukhuluma ngani uJesu? Washo lokho ngomoya abazakumamukela abakholwa nguye. Ukhuluma ngomoya, ngishilo ngathi ulimi lwasezulwini lujulile ngokuba abanye abantu babuka ngokuthi yinto yangempela khulunywa ngamanzi. Ingakho ke nabantu abaningi besebenzisa amanzi ukuze bandukise bathi banika amanzi abusisiwe. Akho manzi abusisiwe, akho vaseline obusisiwe. Imphefumulo wakho kumele ulungiswe. Lento uJesu uzayifakaze ebuye nabafundi bakhe bezodla. Bafike badle izandla zabo zingageziwe. Kuthiwa kwenziwa yini abafundi bakho bangagezi izandla uma bezodla? Njengezimfundiso zabantu abadala. Ufuna uqaphelise lokho njengokuba kusho izimfundiso zabantu abadala. So uthi uJesu ke kwincwadi yaMathewu sahluko 15 uthi bazenzisi, umprofeti uIsaya wakhuluma kahle ngani, wathi nina ningithanda ngemlomo kepha izinhliziyo zenu ikude nami. Nani futhi Kodwa bangikhonza ngeze befundisa izifundiso ezimiyalo yabantu. Bafundisa izimfundiso abaziyalelwe ngabantu kepha zifakazelwe izwi likaNkulunkulu. So ukungitshela ukuthi hayi ukuze ube ngcwele kufanele ugeze ngamanzi akuthandazeliwe, ayikho lonto leyo. Imfundiso yakho leyo. Uzongitshela ukuthi inyama yenkulunkulu ungayidli ngoba nakile amadimoni, uwena usho njalo. Akusho ukuthi uJesu wakhipha amadimoni wafaka ezingulubeni zinamadimoni. Lozo zingulube kuthiwa zangena emanzini zaphelele emanzini. So wena uma unengqondo encane uzocabanga kancane. Mawucabanga uNkulunkulu engangawe uzombuka engangawe. Yonke into bese uyithathe kancane ekumele uyenze. Oyinike
wayesebabiza abantu wathi kubo izwani niqonde akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu akusiyona into engena emlomeni engcolisa umuntu kepha okuphuma emlonyeni izinto eziphuma emlomeni ziqhamuka lokhu kungcolisa umuntu into ephuma emlomeni iqhamuka into eyikhulumayo iqhamuka awufundeni kuverse 18 ubatshela kepha okuphuma emlonyeni into ephuma emlomeni uvela kuphi enhlizweni into ephuma emlomeni into engaphakathi kuwena it's either ithi kunokuba uzokwenza isihlahla sibe sihle sikhiphe nezithelo ezinhle noma isihlahla sakho soba sibi bese sikhipha nezithelo ezimbi awukwazi ukuthi esihlahleni sama-aphula uzokuvuna ama-grapes uma ubonile ngaphakathi kuzobonakala ngesenzo uma unengqondo encane engasebenzi kuzobonakala ngesenzo uma unenhliziyo embi kuzobonakala ngokukhuluma kwakho ngokuba enhliziyweni kuthini lokho-ke kwemngcolisa umuntu yizona zinto ezingcolisa umuntu ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlo vela inhliziyo embi nemidlinzo emibi ukubulala awuqali ubulale nje ngisovele wabulala kuqala ngaphakathi kwena ngalesi uplan ukuthi ngizambulala kanjani uvela kuphi enhliziyweni ngalesi ucabanga ukuthi-ke ngizothinda phaya ukuqamba amanga zona icabanga awufananga waqamba amanga ngisoqedile wathi eyi yazi ngiqamba amanga ngikhohliwe ayi uyazi ngiqamba amanga no uyazi ukuthi into umuntu nomuntu into asekhuluma uyayilungiselela ngoba yini inhliziyo yakho iyona ekudirectayo ukuthi uzothini so uNkulunkulu ulwa nokuthi inhliziyo yakho ivalwe lemicabango emibi ngoba ekasathana ithini ukuphinga vele enhliziyweni yakho ubufebe vele enhliziyweni yakho ukweba akethi ubufebe-ke kwena ukuthi kuthiwe kini ungayenzi lento wafundiswa wena usuthi ngiyamthanda kodwa njena mina uyangichaza ngosibulo hey cha nje emva kwalokho manje ekhaba zothini hey ngizozama indlela ukuthi bangathuki noma-ke so semshadweni usho into efanayo uthi ngizozama indlela yokuthi bangathuki noma angatholi babakabani so unengane emshadweni akuyona kamkhwenyana wami ulokuthi nje angazi ngizothini ngizoyichaza kanjani ngizophelelwa umshado bungacabangi ukuthi uzophelelwa umshado ungabosenza isenzo bowazi ukuthi le nto le ayilunganga kepha wafuna ukugcwalisa inkanuko yokuthi wena lo muntu lo uzinikele kuyena wagcina wena unikelile umzimba wakho esenzweni esibi ngokuba lento engaphakathi kwena ibisikubusa mawukwazi ukuthi iqiniso libe kwena mawufuna ukuthi kwena kwenziwe okuhle nakwenza kahle kwabanye mawufuna wena ukuthi uthethelele amacala akho nawe uthethelela abantu amacala akho asho ukuthi engiyamzonda ubani futhi ngisoze ngamxolela wena unabantu othi bona ngiyacela phela ungixolele futhi isikakhulu azamantombazane intombazane vele umfana weak intombazane enengqondo encane engakuthandi noma intombazane esizama ukuthi ikushiye seyibona umunye umfana mase wena sowuyincenga ngiyacela phela ngicela ungangishiyi ngicela ungixolele noma ngabe yini ufuna ngiyenze ngizoyenza athi usithi nje hayi nasengikhathele nje ubona awenzanga lutho ngenze isibonelo so wena usike ufuna ukuxolele ngokuba yini usamthanda usiliyaka sakuthanda usethanda omunye ngale kade usho manje uthi yabona mina ubani angisoze ngamxolela mina ngimnyanya kabi kepha wena ngafubhisa uguqulu uyacela ikona kanjalo-ke noma siza uNkulunkulu lento engishoyo umfanekisa ngisho ukuthi yinhle lento engishoyo uza uNkulunkulu uzothi uNkulunkulu ngicela ungithethelele amacala ami amaningi ekwenzile phambi kwakho ngiyisoni ngiyavuma bese ngokwalokho uqhamuke umkhize nayi le njalo umkhize ave ngamfuni umkhize hawu ndoda uma uNkulunkulu ucela uxolo kepha umkhize umfuni kahle mnomzana awukwazi ukukholwa kanjalo lithi iBhayibheli lithethelela ababonayo njengoba nawe ufuna ukuthethelelwa ubaba osezulwini kwenzeka kanjani ufune kwena kwenziwe okuhle kepha ukwazi ukwenza okuhle so injalo-ke izinto lezi ezihlala enhliziyweni zabantu-ke lezi engikhuluma ngazo ithi yini enye ukweba ukuntshontsha awuvele usuke untshontshe uthe ngintshontshe ngephutha ndo aluqalaze ufunde isimo simi kanjani ngizothatha ngiyifake kuphi bese ngenze njalo
Ngizophuma kanjani? Ubabheke bonke, bheke namakhamera. Okay, kekho ngibonayo. Athi ucabangile ukwenza amacebo ngisho ebusuku ulele, uzogqekeza kanjani, ungena kanjani? Inhliziyo wele ukungcola. Ukufakaza amanga. Ukuba ufakazi ezindabeni zamanga ufakaze ngamanga. Inhliziyo. Ngoba umngani wami phela uSibu nomngani wami uBright. uBright wrong. Hayi uBright bengakazayenze lo ngiyamazi ngiyamethemba. uBright wenzile lento ngoba yini umngani wakho ufakaza into ongayazi ufakaza futhi emangeni. Yazi khona abantu abanamanga engabe bakhubazekile. Uzumbuka ukuthi yazi uzuhleka ukuthi lo muntu uyazibona lapho ukuthi izinga lamanga nekhadi eqinile nenhliziyo eqinile. Useqamba amanga ngazi ukuthi nje into right nje uqamba amanga akholoze makuthiwa kuyaxoxwa nje ubona ukuthi lo muntu ngoba uqamba amanga yindaba abe convinced ukuthi lento ekhuluma i-right. Lalela iBhayibheli lithini? Incwadi yase-Efesu ithi sahluko 4 verse 27 ongifundele. Ningamniki uSathane indawo. Yeah. Owebayo angabe eseba. Kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe Yes. ukuze abele nokwabela osweleyo. Yeah. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo. Ngiyacabanga iBhayibheli lithi kungaphumi izwi elibolile emlomeni wakho kepha Kodwa makube ngelilungele ukwakha. makube njani? Ngelilungele ukwakha. So mesuthi wena mesuwethu uthe ngifike ngabaphezulu ngababekela istory yabo ngabashanga ngokubathi bathini u10 number yabo uzibona uyisikhoko kepha wena ufuna abantu bakutshela iqiniso kepha wena mawuhleli nabantu ubhizi namanga uphafuza inkohliso nje uzibona uyisikhoko uyabona kutshele ukuhlakanipha kwakho kufana nombese ubukhali ngapha ubuthuntu izolondo leyo. uNkulunkulu ke okwazi ukubona lapha ekujuleni kwenhliziyo yakho umngakanani wena uma ukuthi ukwazi ukubona la ngaphambili kwena nakhona ngaphansi konyawo nje kumina ukwazi ukubona. uNkulunkulu ayikho njengoba kuthiwa umoya wakho awuvunguza phezulu kwamanzi. Moya wakhe efanele ukuphila kwena. Ngiyacabanga sibangakanani emhlabeni ukuthi singaphila ngomoya kaNkulunkulu. Hayi uzohamba ethi eqala nje uNkulunkulu ukudala wadala izulu nomhlaba bese lithi ke wayesedala umuntu ngomfanekiso wakhe bese emdalile wayesephefumulela kuyena umphefumulo wokuphila. So mina ngumfanekiso kaNkulunkulu. Umphefumulo wakhe ufaka mina eqedwe ungakha. So angeke kusabakhona omunye umphefumulo engawuthola ngaphandle kukamoya ovela ezulwini. Uyini na? Izwi. Uma ethi uNkulunkulu uthanda umakhelwane njengoba uzithanda, izwi lelo. Elibese lifikile kwena uyalazi seliyaphila. So uma liphila kwena sekuumoya kaNkulunkulu ophila kwena ngoba umqondo kaNkulunkulu ufuna wena wenze isenzo esihle komunye umuntu. Ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo ukuze libavezele umusa abezwayo. Ningamdabukisi umoya ongcwele. Umoya weqiniso ningadumazi iqiniso. Iqiniso nje libalulekile futhi liyakhulula mothanda. Iqiniso liyakhulula likwenza ube free ngoba uhamba usoneka uma ukhulumile uthi yazi nqamba amanga engathi bangangathola. Ngoba yini? Iqiniso into ephefumulayo into ephilayo kwena. Yabona kutshela iBhayibheli imbhalo yakhona imbhalo yeqiniso nezinto izistories zakhona ezimfanekiso zimfanekiso wezinto ezikhombisa ukuthi uNkulunkulu endleleni yakho ufuna abantu abahamba ngeqiniso. So angikwazi ukuthi mina ngizobengishumela iBhayibheli ngenzela ukuthi wena ungithande noma ungibuke ngazi ukuthi ngitswephe uma ngishumayela noma ngikhuluma cha. Mina ngiphafuza umoya kaNkulunkulu awufake kimi okuyizwi lakhe. Ukuba lento uNkulunkulu uyayibeka ibe uphawu enhliziyweni yomuntu njengokwesilinganiso sakhe ukuthi lo muntu lo umkhetha njengokwesilinganiso sakhe ukuthi uNkulunkulu uzokupha ukuhlakanipha ongakanani. Akekho umuntu ongahlakanipha adlule uNkulunkulu futhi akekho umuntu ongalunga adlule uNkulunkulu. Sonke kulungeni kwethu siyohlezi singaphansi kwakhe ngoba khona izinto uNkulunkulu asifihlele zona esingazazi. Kuningi esingakwazi nokunye yakhe sifisa ukwazi. Yabona ukuze ubone ukuthi ngeke uzumali ukuze uhlakaniphe ngisho uSolomon ehlakanipheni kwakhe kepha wona uNkulunkulu okhombisa ukuthi yena wengaphansi kaNkulunkulu ngoba waphula umthetho kabani kaNkulunkulu.
So akekho umuntu ongathi ulunge. Ingakho uSolomon futhi kwincwadi yamshumela athi ungalungi ngokweqile. Ukulunga ngokweqile ukwenza izinto so nehaba bathi ngesilisa exaggerator. Ubungcwele bakho wena so kwenza ngendlela engafanele. Lezikhuza abantu ukuthi hey mawukholwa phila impilo oyitsheliwe kuthiwa iphile musu ukuzama ukwenza ongaphezulu. uNkulunkulu angaze kuyalela. Lawo enigma athi trend internet. Ecambela uNkulunkulu amanga. Okunye akushoyo kukhona eBhayibhelini but okuningi uyazifakela bese athi ukuthi uJesu. Aphinde azokhuluma izinto futhi eziphikisa iBhayibheli athi kusho uJesu. Mabebuza abantu kule ndaba nje ayichaza wathi umuntu wesifazane manje emsebenzini kufanele ngigqoke ibhlukwe ngenze njalo. Uthi thandaza umoya ingcwele ukuthi athethe bese uyagqoka emsebenzini. Ayikho lonto leyo. Uthi uNkulunkulu kwincwadi yaDeuteronomy chapter 22 verse 5 owesifazane angagqoki owesilisa. Nowesilisa angagqoki owesifazane. Ngokuba yilo nalowo owenza lokho uyisinengiso. Into esinengiso uNkulunkulu into angeke azayamukela. Fana ukuthi uthi awulala nendoda njengemuntu wesifazane ukuba yilo owenzana kuyisinengiso. uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa kungcono angisho ukuthi ku right ukufela. But ngiyakubona ukuthi usukela umuntu wesifazane. Ungabona usukele nje intshebe eneslevu esihayayo njengawe. Uhambe uzikhuhla kuyona nezithende eziqinile namadola aqinile. Uhambe uyongena futhi le khona ehlala khona number 2. Bese uthi uyaphila kahle ekhanda. Uthi hayi phela ngumuntu wesilisa engakhiwe kuyena kepha ngaphakathi umuntu wesifazane. Idimo lelo onalo. Lenkanuwo yokhalela ubulili ofana nobakho. uNkulunkulu izwi lakhe lithi wadala okubili owesilisa nowesifazane. Wathi uNkulunkulu indoda eyakushiyisa nonina inamathele kumkayo. Lapha semihlanganiso uNkulunkulu ake kungabahlukanisi. Wathi zalanani nande. Bese nabantu besifazane ababili bese kuthiwa niyathandana inozana ingazala kanjani? Ubani ubaba? Ubani umama? So ngisho nginganika la uSathane amalungelo ukuthi ngiganane nodwa. Uhulumeni wenu usho njalo ubuso uSathane. Ngabe uThabo Mbeki, ngabe uJacob Zuma nangu uCyril Ramaphosa abangafuni ukuguqula lo mthetho abahlele esihlelweni sobukhosi lapha bebusa umhlaba. Labo bantu labo bethi akhishwe izisu. Lithi iBhayibheli zalalani nande nigcwalisa umhlaba. Ubawe lo uzothi abantu namhlanje abafaka amaphilisi, abafaka amakhondom. Amakhondom vele akhombisa ukuthi sigcwele uma ufela. So awukwazi ukuthi wena uzothi uzoguqula lento efuna uNkulunkulu. Ithi le ncwadi ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu. awubuyele ngale kule ncwadi le yamaRoma. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 23. Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwa nomthetho wengqondo yami ungithumbela emthethweni wesono osezithweni zami. Manje le ncwadi le oyivula moyibhanqa nale ncwadi yamaRoma sahluko 6 verse 16. Ngifuna amaRoma 6:16 ngifuna uyibhanqe nale verse leli uze ukuthi lithini yakhe mase khuluma ndawonye. Anazi yini ukuthi loyo enizinikela kuye ukuba nibe izinceku awushekela uqale ku10. Ngokuba ukufa afa ngakho wakufa kanye ngenxa yesono kepha ukuphila akuphilayo ukuphilela uNkulunkulu. Yeah. Kanjalo nani manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana nesono. Masibe ngabantu abafileyo maqondana nesono. Usho ukuthi uma kukhona isono athi ubhekene naso kanje uqondene naso isono. Mase wena so ukhethe indlela isono sisele sodwa. So ufile maqondana nesono ngokuba awusekho phambi kwaso. Awusesona isibuko sakhe uma ukwesibukweni ubuka ubuso bakho. So uma wenza isono futhi into ephilayo into oqondene nayo. So uma uphezuka uthatha enye direction so ufile ngoba usaphile yanto leya. Nathi ke kuthiwa fanele senze njalo ingakho kuthiwa maguqula ingqondo yakho ibe yintsha. Esithini kodwa niphilele uNkulunkulu. Bese ingqondo yethu uma uphilela uNkulunkulu uzwa ukuthi uNkulunkulu uthandani ngawe.
uKristu Jesu. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo. Isizathu sokuthi thina sifuna uJesu uyena kuphela okwazi ukunqoba ukufa. Wangena ethuneni waphuma. Sisebenzela ukuthi nathi sifane naye ngokuba nomhlaba uzodlula sizofa sonke la emhlabeni. Njengoba lithi iBhayibheli uNcwadi kaMshumayeli bekukhona isizukulwane ngaphambili asekho. Sekukhona esinye isizukulwane. Ayikho into entsha ngaphansi kwezulu. Lezi zinto zenzayo wena ubona ngazi ukuthi ziyajabulisa sebezenzile abanye babonje lezo zinto ezinamsebenzi. Kunzima ke ukukhuza umuntu inkanuko yakhe leyisake esimweni esiphakemeyo. Yabona umlilo mawushisa ngalendlela le esimanga. Awufani nomlilo oqalayo. Umlilo oqalayo usengafika ukuthi ucishe. But mase sekushe indawo enkulu yabona ukuthi umonakalo osowenzakala emngakanani. Sawusukuma sefuna licisha umlilo ufuna amabhanoya kwisamanje. Uthatha isikhathi ukuthi lo mlilo ucishe. Kanjalo lenkanuko esigcwele kumuntu esengenile emangeni wathi khaxa wakhuluma noma engasanakile. Kanjalo nomuntu osejulile kwiwunga ukuphuma kuyona kumsebenzi funeka athathe ayovalelwa. Funeka eguquke ingqondo yakhe eqala ngoba noma esephuma ngathi ovaleliwe esethi uyaphuma emhlabeni ezoqala azoyicabanga iwunga. Khona athi mbulala bona esibuke esibukweni ukuthi uyafa. Ngibheka ugwayi ngiphuza utshwala ngiphile efebeni kakhulukazi nje lokubhema insangu. Ngangibe ngizibuka ngizibothi ngiyashintsha. Izandla zami zinamabala. Umlomo wami usumnyama. Manje ngizitshela ukuthi mina right ngiyathanda ukuba high. Ngapha manje futhi lempilo engiphilayo ngiyayizonda kepha lento ngoba seyingenile kumina ngiyayithanda. Yazi ukuthi uyayiyeka lento ukuthi 3 days kuphela ungakwazi ukudla uthi uyakuthatha isiponi okhomba ukuthi lento le seyibophele ngaphakathi kwethu. Uthi uyafaka isiponi ukuthi iphalaza. Kepha mawubhemile insangu ungashaya amabhodi waqede. So ngiyakutshela mina ukuphuma esonweni akuyona into elula futhi kuthatha uNkulunkulu ukuthi ingqondo yakho iguquke. Siyakhuluma sikugxeke sikushaye ngamazwi kepha uNkulunkulu uma ingqondo yakhe engakoyivuli uzoqhubeka wena ubone lento ukuthi hayi mnandi khona uhambe kumnyameni ubushwe ngamaketanga ngoba khona amaketanga ngamoya njengoba sikhulume ngokuthi khona amanzi aphilayo umoya kaNkulunkulu. Khona ke nokuboshwa amaketanga kamoya ngoba yini uthandelene nento embi ekulimazayo kepha wena uzizwa ungcono uma uyenzile kepha ukuphila. Ufana namaphilisi asesibhedlela. Thiwa ama-drugs. I-drug into ekudakayo. Bese iba khona lento ekuthiwa iyadambisa. Ayiqedi ukufa. Mebethi khona ama-ARVs. Kunabantu abakha ama-ARVs and bawudayisela uhulumeni bayaceba ngayo. So ngeke ngithathe ukuthi ngathi ngifike ngakho isifo. Bese leso sifo futhi ngiphinde ngikhiphe into ezosiqeda ngikhipha into ezositambisa. Khona abantu bezoboshwa beloke njalo besibhedlela beyolanda ama-ARVs. Une-TB awunikwa into ezoqeda i-TB. Unikwa amaphilisi azokudambisa i-TB. Une-asthma awunikwa into ezoyilapha iphela i-asthma. Unikwa into ezoloku njalo uphethe isifutho. Emva kwa 3 hours uyasibonza. Sekuba umngani wakho njalo isifutho se-asthma. Esibhedlela abalaphi ukuthi wena uhlukane naleso sifo. Ngisho iphilisi edayise epharmacy aliqedi ikhanda lidambisa izinhlungu. Kepha kunokudla kwemvelo okuyikona okwazi ukuqeda konke into. Angithi ayibuka uthi uNkulunkulu lapha kwincwadi yaGenesis sahluko 1 verse 28. Ngifuna uzwe ukuthi uthini uNkulunkulu. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo zalanani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe
nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwane ezinambuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wathi, bhekani, ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu. Usinika ini? Yonke imifino ethela imbewu Yeah. esemhlabeni wonke. Yebo. Nemithi yonke okukuyo izithelo zomuthi oveza imbewu kube ngokudla kwenu. Yabona sibalekela imfino ayibayitshela bayifoyo. Botshisi akudli ufuna besethini. Amfuna ukudla ngeke azagada umbila. Ufuna ukuyothenga ama-popcorn esitolo, athenga amakhekhe. Izinto ezimnandi ocikiciki. Lezo zinto lezo azidalwa nguNkulunkulu zenziwe umuntu. So seziqayidliwe lezo zinto. So uNkulunkulu izinto asidalele zona ukuthi siphile ngazo siyazibalekela. Bese sigula siphinde samsothatha amaphilisi futhi akho umuntu. Sibalekela ukudla kwemvelo. Sikhuthalela ukutshala ukuze sizodla. Lezifo lezi ngeke zibe namandla emzimbeni wethu ngokuba yini? Sinikiwe into ezosiphilisa. Ukudla okwenyama libhalile iBhayibheli. Nenyama isisi sakho lesi sokudla. Kepha umphefumulo unokudla kwawo eseceleni. So uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi okay, ngifide inyama yami ngendlela uNkulunkulu angabele ngayo, ngiphinde ngifide futhi umphefumulo wami. Ngiphile ndawo zonke. Ngingaphile enyameni ngife emoyeni. Ngingaphile emoyeni ngife enyameni ukuba ikhona lonto le. Uma usindiswa esonweni senyama. Akusho ukuthi ngeke usagula. Sindisiwe uzogula. Ungazinakekela uzogula. So iqiniso ilelo ukuthi uma kuukuthi unesifo, idla ukudla okunempilo. Beka kunika amaphilisi esibhedlela unaleyo ndlela yokuthi uzophila, idla amaphilisi akho, ngeke kuyekisa amaphilisi ngithi uzophila ngoJesu mina. uJesu ongakusindisa yena ngamandla akhe emezozibonakalisa. Akusho ukuthi ngobana kukhona umuntu onofakazi ukuthi wena engculazi uJesu wayiqeda. Ulo muntu ubufakazi bakhe. Akashongo ukuthi uJesu akahambe etshela abantu bayeke amaphilisi. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo nize nilalele izinkanuko zawo. Yayizwa lonto leyo. Kubhala ukuthini? Angithi yayizwa lonto engiyifeza le ncwadi le eMaroma sahluko 6 mase uphinde uzongivalela ngale ncwadi eMaroma sahluko 7. Ithi incwadi kungabusi isono. uNkulunkulu udila nesono umuntu. Ukudla kuphambi kwethu sikunikiwe kuthiwa sibuse phezulu kwezinto ezikhona emhlabeni, nothi sibuswe izinto ezikhona emhlabeni. Ubuso uthando lemali, ubuso uthando lotshwala, ubuso uthando lobufebe, ubuso uthando lamanga lokubulala, ubuso uthando lenkohliso, ubuso uthando leTV, ubuso uthando lengqephu, ubuso uthando lezitayela. Ufuna ukufaka amazinyo, ufuna ukufaka itattoo, ufuna ukuba usaziwayo, ufuna ukuba umculi ukuze uthelele lo moya lo ongasile kulo rap. Piano amantombazana adansa nqunu. Umuntu uphumelele ngoba nake ngcola isizwe. Ungajabulela ingane yakho ihamba nqunu TV, umfana ebhema insango, uphakamisa utshwala nentsako nezidakamizwa. Bese kuthiwa lo muntu uphumelele. Ebulala isizwe. Asikahleli ukuba bakhohlise sizikhohlise nje. Thina siyakwazi ukuzikhohlisa sije esihlakaniphile. iBhayibheli belitshela bahlakaniphile baphenduka izubula. Anazi yini ukuthi lowo enizinikela kuye ukuba nibe izinceku zokumlalela, niyizinceku zakhe enimlalelayo, noma ezesono kube ngukufa, noma uyazikhethela ufuna ukuba inceku kaba yokufa noma yokuphila. Inceku yokufa noma yokuphila uyazikhethela. Akudingi ukuthi uzuyethunela ukuze ufe. Niyazibonela izwe lifeka ngakanani. Uthenga ibhluku esitolo ulithengele ukuthi lihlale ezantsi kwezinqa. Uthi uyaphila kahle ekhaya. Uthenga ingubo engaphelele ezofeza ameso bezinqa umesho uthi uyaphila kahle ekhaya. Abantu bahamba ngamathayithe emgaqweni ngathi akho lutho akho inkinga nje, inkanuko nje igcwele. Obobo abadala bacontsela manje ngenxa yezingane ezincane nje, inkanuko nje igcwele. Bese uzongitshela uzothona hayi phela ingoba wena wazi lutho wena uphile nento ongayazi iBhayibheli afika nabelungu. iBhayibheli lizwa lithini? Ikhuluma ngesimilo nesono osaziyo nawe. Bathi siyalahlulela iBhayibheli ngoba yini?
likhuluma nenhliziyo yakho ekhohlakele awufuni lithi ilombuzana ilapha kwincwadi kaJohane isahluko 1 verse 11 noma cala from verse 9 incwadi kaJohane isahluko 1 verse 9 kwakungukukhanya okuqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu. ukhanyisa ukuhlakanipha kwaNkulunkulu okukhanyisa wonke umuntu kuveza thina abantu ukuthi thina abantu sikhohlakele kangakanani ezo lonto nayo kepha okwasekuza ezweni ukuhlakanipha lokho kweza thina kubantu ngomoya kaNkulunkulu wakuJesu wayekhona ezweni yena lowo owayekhona ezweni izwe lavela ngaye. Yes. Kepha izwe alimazanga. izwe alimazanga yona namhlanje abantu bengalizwa lelizwi leli angeke usambona uJesu ngamehlo enyama. Amen. Ngeke futhi ke usaphinde umbone uNkulunkulu esenyameni. Amen. Soze. Yes. Usekumele aphile kuwena umoya wakhe ngeke usaphila njengoba ayephelele kuJesu. Wenza kokwakhe Wenza kwabakhe abakhe abamamukelanga. Yes. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngagazi Yes. nantando yenyama nantando yendodwa, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. bazalwa uNkulunkulu. Sho uma uzalwa uNkulunkulu uzelwe kabusha. Ezo lonto lencwadi yaseFilipi ibithini konke. Uma uzelwe kabusha ke izwa indlela ekuholela khona lapho ithini mawubekini verse 5 Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili ivesi lesihlanu. Mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. umqondo kumele ube khona kuwena. Uma uzophila umngcwele noma kuthiwa umKristu uphila impilo efuna uNkulunkulu not efuna umhleli. uJesu uNkulunkulu weze enyameni. ngoJesu akuzange inyama eqhamuke ezulwini. uNkulunkulu inyama wayakha kumuntu wesifazane ngamandla akhe. akuzange kuhlangane uJoseph noMaria kwaphuma uJesu. umoya omngcwele njengoba akha uAdam noEva wakha uAdam enhlabathini angangekho kepha wakwenza njengoba ashathi njengoba wena Adam sowonile uzosebenza inhlabathi. Namhlanje inhlabathi kumele sisebenze ukuze sidle njengoba ithi ke fanele izithukuthuku zakho ujuluke ukuze udle isinkwa. Futhi ngoba wena uyinhlabathi uzophila enhlabathini akekho umuntu omefa bese ahamba ephezulu ngokwenyama. Bonke abantu uyabona bathatha bawufaka lapha emathuneni engadini noma ezathi komthangala nibagqishe. Khombisayo ukuthi izwi kaNkulunkulu liqinisile nje sonke siyaphansi enhlabathini kepha umphefumulo uyena into ayidingayo phela. So la methu ingqondo mayibe kwena ukuthi lento uJesu ayifundisa iyona lento ekumele siphile. Not ukuthi khona into enje mhlawumbe ngobungcwele. Ukushiya yonke into ephambene nentando kaNkulunkulu ngoba awuzidalanga. Noma ngathi phela ngadala ungazaloma uma wakho unendaba yonke indaba iqala lapha egcineni. Indodana yokuqala Adam. uJesu indodana yokaNkulunkulu yona yodwa ngoba Adam wahlule kuba indodana kaNkulunkulu yona yodwa ngoba yini ngokuba uAdam wona uJesu akonanga ingakho uNkulunkulu amvusa ekufeni ngokuba ngoJesu nathi siyovuka ekufeni. Ithemba lokukholwa yile but mawubona ukuthi wena ithemba lokukholwa uzoya emsamu noma mhlambe khona enye indlela ungaqhubeka kepha yona akekho kwemsamo kwavuka. Ngisho ngafika lo mfanekiso walo muntu osikumbona akuyena umuntu wakini lo umfanekiso akuyena. Bekuphela ke uJesu wavuka evukeni kwakhe wayesetha abantu ababamadlozi fanele siyakubona sinoNkulunkulu oyedwa. And ngoba yena uthi akakhonzwe nabanye uNkulunkulu abantu abaningi lento iyabadida ngoba yini ngithe mina ke kunezimfundiso esizifundiswayo obaba kepha zifakazelwe uNkulunkulu ezaka ngoba kaDlamini akwenziwa njengakaZondi nakaZondi akwenziwa njengakamtheni. Umuzi nomuzi banosiko labo aluveli kuNkulunkulu. Inkinga ile ukuba mhlambe benza into eyodwa bonke ngendlela efanayo ngabe sithi ke hayi uNkulunkulu unesandla kule. Bathi ngenxa ukuthi uhambe esangomeni noma uyahamba umthandazi afika atshele lokhu noma uyatshele lokhu ungahamba abathandazi abawu4 bonke bazokutshela izinkinga ezahlukene ngebakutshela into eyodwa bese emva kwalokho
ngikhuluma nangezangoma bese emva kwalokho bona futhi banezixazululo. Umunye uzohamba ugeze emfuleni ekuseni ngo4, omunye uzothi fanele uchithe igazi ukwenze ngale indlela ezokuchazela ngayo. Ngokuthi vele sikholwa izinto eziphathekayo unethemba lokuthi hayi mengenza leyo kungizobe uyazi unanethemba ngoba umoya wenkoshisa unje. Yabo mengithi mina ukuze wena ube clean, hamba ongena emanzini ufike uthathe igazi lesilwane obunamabhadi noma lembuzi ufike uzithele ngalo ugcobe umzimba wonke bese ungena emanzini ugeze uzobe uhlanzekile. Mase ukwenzile lokho uwena engqondweni yakho uzozitshela ukuthi hayi uhlanzekile ngoba yini wenze lento eshoyo lo muntu ngoba uhlanzekile. Into le ukholwa into oyitsheliwe ukuthi izokwenzeka iyaphila kuwena. So noma ngabe into ezokwenzeka uzothi hayi umuntu nomuntu uyasebenza ngoba yini ithemba lakho likuloyo nto leyo. Ukuthakatha imlingo yonke lezi zinto lezi akuyona into entsha. Ubungoma akuyona into entsha. Futhi angikwazi ukuthi ngizothi mina hayi ngoba ikhona eBhayibhelini uNkulunkulu uyayivumela. Uthini lapha kwincwadi yaLeviticus sahluko 19 verse 26 sahluko 19 verse 25 qala lapho in 26 19 shesha bright. Ngonyaka incwadi uLeviticus esahluko 19 verse 26. Othi nje ngithi phaqaqala 26 29 Anikuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala, nginguJehova. Anikuhlambalaza indodakazi, awuyikuhlambalaza indodakazi yakho uyenze isifebe. Funa izwe lehlele ngokufele, izwe ligcwala ukonakala. Yeah. Anogcina amasabatha, nihloniphe indlu yami engcwele, nginguJehova. Ningaphendukeli kwabanamadlozi. Ningaphendukeli kusho ukuthi ke ngiphinde ngiyilungise le bese ke sesiyayibhala. Ningaphendukeli kwaba namadlozi. Nakubathakathi. Wait. Ningaphendukeli kwaba namadlozi. Ubani onedlozi? Inyanga nesamo. Uba unika idlozi. Inyanga nesamo. Mekuthiwa ningaphendukeli kwaba namadlozi, futhi idlozi lo muntu uyakunika ngoba ukutshela ngento engekho. Ukutshela yena ngemoya engekho yena. Wena uyithathe bese kube idlozi labani? Lapho eswakuyena. Ningaphendukeli kwaba njani? Kwaba namadlozi. Akusho ukuthi ke singayi kubantu abakhonza amadlozi. No. Kubantu abanamadlozi kunabantu abakhuluma ngemoya, abakhuluma ngamoya abantu abangasekho. Bakhuluma ngabadlozi. Banamadlozi. So mekunika ethi hamba ohlaba ukogwakho ufuna umsebenzi. Hamba umenzele 1 2 no 3. Ukutshela indlela wona uzothatha ngawo lo moya kubo wakho. Sekuyoba idlozi lakho. Nyenyezi. Yithi mina lithi iBhayibheli ningaphendukeli kwaba namadlozi. Akuwena idlozi wena hamba ulilanda lapha. Futhi uthi ithongo lakho wena futhi uzokwazi ukuyichaza ukuthi ithongo lakho ngakuthini. Kepha ke lithi iBhayibheli kwincwadi yaMshumayeli uma umuntu esefile akanasabelo kwabaphilayo ukukwena ukuthi uyathanda ukukholwa noma ukholwa ngoba angikwazi ukuthi ngithatha leBhayibheli ngithi khona izinto engizozikholwa kufanele ngizikholwa. Yini umsebenzi wami ukuthi ngithathe leBhayibheli ngithi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona kepha angizi into ayishoyo futhi angikholwa yini ayishoyo. Nangu ke uthi uIsaiah lapha sahluko 8 verse 21 from 19 nekhuluma uIsaiah uthi ke lapho bethi ke hamba nofuna ethona ufuna verse 19 sheshe Lapho bethi kini funani kwaba namadlozi. Funani kwaba namadlozi akuwena onedlozi kulo muntu ophatha imoya lo moya uzoyinika wena bese uhambe ukuyela wafika ukutshela ngeenkinga zakho ngoba abakutsheli ngezinto ezilungile ngaso sonke isikhathi moya umuntu ohlolayo akakazi akutshele ukuthi yonke into yakhe ihamba kahle hamba njalo wangibuza manje uhambe sekuyena manje ke mawufika nje uzothi hayi uzohlola noma kuthiwa noma ngisho uzohlola ufike nje ukuthi uze ngenkinga sekumele kwambulela inkinga uzokutshela ukuthi unenkinga bonke akekho abathi hayi kinga yonke into yakhe iyakhanya right khona oyedwa bonke fanele bakwenze lo msebenzi ofunwa yilabantu laba bazokunika idlozi bese bathi lapho nginiwe phendukela ngoba namadlozi nakubathakathi
ababetha imilozi babetha imilozi benyenyeza. pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini Yini abantu bangayi kuNkulunkulu wabo? kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na Akuthetha ngisho bakhombisa abantu bakini abangasekho. Labantu kuthiwa baphatha idlozi. Akekho umuntu onedlozi lakhe. Idlozi uyalinikwa umthakathi. Idlozi uyalinikwa isangoma. Ngokuba ngoba uyohlaba egameni lomuntu wakini kepha uhlabele yena ngoba utshela omunye umuntu ukuthi kwenze lokho. Enoba kukhombisa ukuthi ke ngempela lo muntu wakini lo menzele lonto ngoba yini wena usebenzisa igama lo muntu wakini. So le moya le yakuvakashela nasebusuku izozenza umuntu wakini. Ifike ikhulume nawe. Idinga isiphandla, idinga ngicela mina ukuthi umuntu wakini mekuthanda efile. Sikuyisidingo sokuthi afune izinto kuwena. Sikuyisidingo sokuthi nithi uphula izingane egcikeni, ukungene nemoto ngenxa ukuthi ke ukhulu wakho udiniwe akamenzele umsebenzi. Bekuthi babona konke into sebesondele noNkulunkulu. uNkulunkulu akasifuneli lokuhle. Angeke uzuhambe uNkulunkulu ngo wena. Khulume naye uNkulunkulu uzicelele ukuthi uNkulunkulu ngenzele umusa. Ucele uNkulunkulu direct. Awudingi isangoma, awudingi inyanga, awudingi umthandazo, udinga wena umlomo wakho. Kholwa uNkulunkulu. Bese thini? kuyini kwabafileyo ngabaphilayo Nifunani kubantu abafileyo nina niphila? Nifunani? Anemphendule. emthethweni ke nasebufakazini Ngoba khona umthetho kaNkulunkulu bese kwakhona ubufakazi bukaNkulunkulu. impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa So kumnyama kulento abayikhulumayo abantu. Ibhlungu lento into mesijwayele kakhulu kwakele ngathi into mesungenile kuyona kwajula ukuze ukhishwe kuyona. Hey yabona kutela izaze liyangena so ithi no ichizana lisinhlili. Lingene ngekhanda endleni noma enkomeni. Likhuluphala libe ngaka bese uthi walikhipha selanabathela athi ngqe. Maba likhipha phuma igazi. Nakuwena ukuphuma ensile ukhipha insila. Yokugeza yabona ingane besinensila noma uthi uyigeza ingane ingafuni ukugeza ingathanda ukugeza. Kumhlungu ukugeza insila. Kufanele ugeziwe. Namanje sekutshela uthi umbhalo kwencwadi yabaRoma sahluko 12 verse 1 ngiyalincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba nikelani imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele kube ngukukhonza kwenu ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu mangisuye icrema lento usho into engekho kube ngukukhonza kwenu ukukhonza kwakho uyaqonda yena ukhonza lemhlabeni angikweleti umuntu ngaphandle bengikweleta imali mengoleta imali kufanele ngiyikhokhe ngoba nithi uma ukuthi uyakweleta ahamba ukhokha kepha ukuthi ngikweleta umuntu osefile noma angikweleta ilutho ngiphila free angifake intambo yakamthandazo ubani angifake angikhothemba lami elikuntambo bese sinqeni ngiphila free glory to Jesus Christ ngiphila mahala umhlaba kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi mengidla inyama ngidle egameni lika Jesu ukuba uyaphila angidli inyama egameni lomuntu ongasekho ningalingisi lelizwe singafani nezwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa guqula isimo ingqondo yakho iyona iguqukayo akho bhadi ezokulandela kho bhadi la ibhadi into zakhela wena ngokucabanga yonke into ngitshele mina kamoya wena bengitshela namabhadi ngoba naku mina ngizime ngomthandazi khona abantu abangakazi baba izangoma ngoba nako babona ithuba lemali khona abantu abangabazi abangathunyiwe uJesu kepha bayashumayela ngenxa yemali and bangabalandela abaningi ngoba yini amangaba mnandi ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu kufanele kufunde ukuhlolisisa izinto okuhle yabona vele into mayifakwe umncane kwena wakhula nayo iyakhula wena into ekhona le athi ke egcineni uJesu Kristu inkosi egcineni inkosi yokuphila phila kukuyena unike incwadi ezenzo 2:38 isono silenhliziyo yomuntu
Umoya wenkani usenhlizweni kuwena. Umoya wenkohliso usenhlizweni. Umoya wenzondo ungaphakathi kuwena. Ungalingi ubheka abanye abantu banezondo nawe uzibhekisise. Mase ucela uNkulunkulu alungise inhliziyo yakhe ekukhohlakele nebolile, ekugcwele ukonakala. Bese uNkulunkulu ayenze ingqondo yakhe ibe yinhle, ubuya kufundisa ukuthi yini ekumele uyenze kulomhlaba njengoba siphila. Ngoba bonke abantu ababethe umhlaba wakithi lo mhlaba akho umhlaba wakini, hayi umhlaba wakini ungcwaba pho. Wangena ngaphansi kwa anike uthini uPetro? Phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe. Sifike sinqunu, sohamba sinqunu. So azi ukuthi wena uphila la emhlabeni ukuthi uzodumisa uNkulunkulu wakubela uzodla emhlabeni. Uphumakhelwane nitshale nomakhelwane, nithanda nomakhelwane, nisherishe izindaba ezimnandi nomakhelwane, nicule nomakhelwane, nithubisa uNkulunkulu nomakhelwane. Hayi indaba zokuthi amakhelwane umfuni uyamzonda, iyona le nto lebulala izwe, udlame, umona, umfebe nokuthakatha. Amen. Phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kozunguzeni. Ukuthethelelwa amacala ethu. Khona niyokwamkelisa. Khona-ke sobe sesamkeliswa. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Isiphiwo sidayiswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Uthi ubaba omncane unama 6 senses of 6 7. Bese athi lene yabo kufike kube thinta kanje. Kube eyokuhogela. Kube ukuthi uthinta ngolimi uzwe. Bese kuba ukuthi ulalele. Bese kube yokubona. Bese kuba khona ekamoya. Le moya ke ebivale esavalekile kwabaningi. Le yakwamoya iyona le enamandla ekwazi ukuthi ukwazi ukwahlukanisa. Discernment. Ukwazi ukwahlukanisa phakathi kokuyikhona nengesiko. Uma lolo hlo lelo livalekile la abanye ngasebenza asebenzela inyama. But kepha leka moya iyona lebalekile. Ena 7 spirits la. Iyona ke yakamoya. Iyona ke lefanele ube nayo. Imoya le ewu7 ethi mphambi kaNkulunkulu iyona le ekumele siphile ngayo ukuze sigcwalise. Ungcwele. Umoya munye kepha kunemoya uNkulunkulu afuna iphile kuthini. Yakanipha ukuqonda, uthando, ukuthula. Uma lo moya lo uphila impilo obungcwele. Bese ke kuthiwa phendukani yilo nalo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelwa kwezono zenu. Khona lokwamkelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili. Wafakaza nangamanye amazwi abaningi wabayala wathini? Zisindiseni kulesizukulwane Zisindiseni kulesizukulwane. Isizukulwane lesi esiphila impilo ereverse. Siphambene. So uma wena ushintsha ingqondo yakho, noNkulunkulu, awushintsheli umhlengi, awushintsheli umngani wakho. Uphila impilo nje uNkulunkulu ayifunayo, wazi lokho nje kuphela. Bese ke emva kwaloko ke soqala ke ufuna ukwazi uNkulunkulu. So okay, nanje. Bese ke ungena emanzini. Ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu ngokuba umuntu omdala uyamngcwaba ngaphansi kwamanzi kuvuka isidaba esisha. Ukuba wonke umuntu okuKristu usesidaba esisha, konke okudala kudlulile. Uma ufuna ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu uza kusithinta kule mininingwane oyibonayo noma kule mininingwane oyizwile ngesikhathi iqala inkonzo. uNkulunkulu emuhle uzoyenza indlela ukuthi size sifinyelele nakuphi lapho nikhona ngamandla akhe ningene ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu kube uqala kwakho ukuphila impilo engcwele. Impilo engcwele, impilo not ukuthi wena uzoba ngcwele bese uhamba lokuphaphela abantu. Uphila impilo uNkulunkulu akwabele yona, hayi ubukisa. uJesu Kristu inkosi, siyabonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona. Siphinde futhi sibonane uNkulunkulu evumile ngawo umgqibelo ntambama ngo5. Elosifanele uNkulunkulu. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga Jesu. Siyabonga uNkulunkulu ngomuso ngakho ukushisa isikhalo sakho sobukhosi. Uze uNkulunkulu onamandla uzofela thina siyizoni. Siyabonga izwi lakho eliphilayo elisipha ukuqonda. Siyacela ukuba liqhubeke njalo Nkosi, livule amehlo ethu. Singafakazeli Nkosi imbhalo ukuba lesizwe Nkosi sinamehlo kepha sibone, sinezindlebe kepha asizwe. Uma ngase nje sivumele izinhliziyo zazo izwi lakho lingene kuzo, basindiswe ngomoya baphenduke. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba izwi lakho lingene ngaphakathi ezinhlizweni zethu, libe inhlamvu eyiyona ezokwazi ukuthela izithelo kube ngokuphenduka nokuthethelelwa kwezono egameni elihle lenkosi uJesu.
thatha udumo nenkazimulo uNkulunkulu wethu. Siyakubonga Nkosi uJesu, wena wedwa uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.